Yiphini, yimo Mthungu, yiphini, yimo Mthungu, yiphini, yimo Mthungu. Ngiphuma kwaZulu, ngizalwa umZulu, basalamazulu anamazulu, umthinti umZulu, ilokushaya izulu. Ngiphuma kwaZulu, ngizalwa umZulu, basalamazulu anamazulu, imthinti umZulu, lokushaya izulu. Yiphini, yimo Mthungu, yiphini, yimo Mthungu, yiphini, yimo Mthungu, yiphini, yimo Mthungu, yiphini, yimo Mthungu. Umlando umchaza ngcono, umlando umchaza ngcono, umlando wami umchaza ngcono. Wokuzalwa ngesi ngisho amaZulu, wokuzalwa ngesi ngisho amaZulu. Umlando sibamba phansi thina sibuya kwaZulu, silanda phansi thina sibuya kwaZulu, silanda phansi thina sibuya kwaZulu. Umlando, Sanibona nsizwa sasemzansi, u-Ali Igeza lakaMgube leli. Bafowethu, ngilapha ngizonithulela i-album yegeza lakaMgube entsha esihloko esithi Peace of Mind. Ngiyathemba nizoyijabulela, niyithokozele bafowethu. Kusetshenziwe kakhulu, ingoma ziwu-14 sezizonke. Ngizocela ukubonga ngokukhethekile usibali wami, umnikezwa isimakwane sikaShafoza, esingiphelezela kamnandi lapha kwi-backing, nakibo bonke abafowethu engisebenze nabo ngokwe-featuring. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga Mthandeni SK kaManqele, nawe Gatsheni Gagula Sophongolo, nawe Ngika, nabafana nje abasha engibakhulisayo. Ngiyabonga kakhulu bafana, ngithi khulani. Ngicela ukubonga kakhulu amadodakazi ami, okulungile Mkhube, isothokazi elihle, kanye nonhlonipho uHloni Mgube. Abantu abami ngisebenze nabo kule album baculile ngokukhulu ukuyimisela, kakhulukazi unhlonipho, nkosi yami, ubeqala nokucula umntanami, isibindi esikuye. Ngiyabonga ntombazane yami, yazi uyanithanda ubaba wenu. Mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame wema, mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame wema, mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame wema. Mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame wema, mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame wema, mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame wema. Yawukahle mnawethu, ungimisele ndoda. Mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame Mnakwethu, ungimisele. Mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame. Mnakwethu, ungimisele. Mina la ekhaya wena bethu kangizanga ngodlame. Awukahle mnakwethu, ungimisele ndoda. Awukahle mnakwethu, ungimisele ndoda. Uyabona na? Uyabona, uyabona, besimame, amadoda ayashoda ngesigubhisa nendodeni. Mana mnakwethu, ungimisele ndoda. Uyabona na? Uyabona, thina besimame. Uyabona amadoda ayashoda ngesithuphisa nendodeni, mana mnakwethu ungilwiseli indoda. Uyabona nawe. Uyabona ukuthi thina besimame sibaningi, amadoda ayashoda ngesithuphisa nendodeni, mana mnakwethu ungilwiseli indoda. Kwethu bangizanga ngodlame. Awukahle mnakwethu ungilwiseli indoda. Ayibo, awukahle mnakwethu ungilwiseli indoda, mana mnakwethu ungilwiseli indoda. Nawe ndodana, mzukulu kaShafoza, khulani bafana. Ngiyathemba bafowethu nizoyijabulela, niyithokozele i-albhamu. Siphethe kakhulu umsoco wondaba zekwayo. Siyathemba ukuthi njengoba nihleze nikhalele ondaba zekwayo, nizoduduzeka kule albhamu. Angehlele ngenzansi, ngingeluli kakhulu. Nginithanda nonke, salute. Sebehlekisa ngami ngoba sengisele ngehla phakathi kwesifazane, kodwa nami angazi ngiyofelaphi na. Ngehla ngilale esigangeni, kodwa nami angazi ngiyofelaphi na. Bathi kusendleleni ithuna lendoda, awu nami angazi ngiyofelaphi na. Ithuna lendoda, ithuna lendoda, ithuna lendoda, ithuna lendoda, ithuna lendoda, ithuna lendoda, ithuna lendoda.